uzincamela ukuthi ukhethe lesikeki leso kudlula hayi sisi lalela wena ungale kungibize ngesikiki wena okay uncamela yena ukuthi over mina kade usungithembisa ukuthi uzongishada yenze njani wenzeni akusekho wenze njani ukhethe mina hayibo ntombazane hayibo uthi ngengane uzoyinakekela kodwa ya ingane ngayihlawula ayibuyise esayidini lami ngeke ngane ozoyithola la wena ezami nje ingane ayikho nje ingane ozoyithola Nginibingelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esibizwa ngokuthi umfunane umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Namhlanje ke sivakashele udadewethu na kanjani khona lento esenhlizweni yakhe angayitholi kahle hle ngomuntu athandana naye kodwa ke asike sizwe sobona kunjani? Yebo sawubona sisi. Uyaphila? Ngiyaphila sisi. Ngiyaphila nami ngicela uzigaba nesibongo nala siwakhona. Ngozibuyile Buyimhlongo ngisuka eLady Smith kodwa ngokuhlala ngokomsebenzi seMaritzburg. Oh okay. So ngicela sivele ihlala phezu kodaba. Ungichazele wena la wahlangana khona nomuntu wakho bekumuphi unyaka and impilo beyinjani nje kunini phakathi kwenu bawu2 nisaqala ukuthandana. Nonduduzo sahlangana eLady Smith. Safunda isikole. UNduduzo bewumuntu kade ewathanda amantombazane emithisa ebaningane eziningi. So uNduduzo kwaya ngokuya ngathi uyashintsha saqeda isikole sasisinonduduzo sahlala eMaritzburg ngokomsebenzi ngoba sasisingasahlala emakhaya. UNduduzo wasiwangiqala lapho ungishintshela ke ngambona ukuthi uNduduzo ngoba sesisebenza esengithembisa ukuthi uzongenza ingoduso yakhe. UNduduzo emva kokusengithembisa ukuthi uzongenza ingoduso yakhe useyangishintshela ngambona nginoshintsho senezinye izinto sebuya lethe emsebenzini. UNduduzo usenokuthi ifoni yakhe ibe nepassword sekushintshile nje ngabona lapho ukuthi okay uNduduzo ngathi ngaseyangijithela. Uke wahlala naye phansi wathola nje ukuthi mhlawumbe ngabe usushodisa kuphi. Yes ngikuzwile ngomthe vele ebuncaneni bakhe bevele umuntu othanda amantombazane but njengoba ekhethe ukuba nawe mhlawumbe bengakhulu ngaleyo ndlela o ikhona lento le angenele ngayo wena osushintshile kuyona. Cha bengakazi ngihlale naye phansi. Why ngihlala naye phansi? Uyamsaba. UNduduzo ngathi abenganginike isikhathi akanasikhathi nje akanasikhathi uyambona nje ukuthi umuntu oseshintshile nje akasafani like before. Okay. So abantwana bebengakabi khona? Bakhona abantwana babili. Babili. Yebo. Okay, bona uyakwazi ukubanakekela. Uyabasupporta kodwa manje ever since engishintshelile akasakwazi nokufaka nokuthi support izingane zakhe ngendlela sekumele ngimlandele ngemali yezingane. Okay. Ikhona into ephathekayo oyitholile kuyena ngokuchitha kwakhe. Yes. Ngimbona ngesikhathi ubuya late. No nje into nje ephathekayo mhlambe into ekutshengisayo ukuthi okay ukhona lo muntu nangu. Ikhona cause uke wangalala endlini engabuyanga. Okay. Ngasola ukuthi ngazathi khona lo muntu asenaye. Wathi kuwena akabuyi ngani? Wathi uyapi? Wathi osebenza i-night shift engakazi azayisebenza i-night shift. Ema-taxi nawe ekhama night shift ngoba uNduduzo udrive ama-taxi. Night shift e-taxini. Into yangixaka nami ngambuza night shift kanjani. Okay. Okay kulungile. Njengoba nginezile inamba yakhe ngimcela ukuthi afike akanqabanga ukhona. So ngiyacela ukuthi ngineze isikhathi ngikhulume nalomuntu ahamba naye. Ngiyosima sengiqedile bese ngiyakulanda. Okay sis. Ngiyacela usondezele bona. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kwi-live show. So ke sihleleke nayo ikhapuli yethu sizoxoxa kabanzi ngempilo yabo bese ke siqhubekela phambili. Sanibona njani? Yes sawubona sisi njani? Ngiyaphila wena? Siyaphila. Ngicela wazi ukuthi uma bani futhi usuka kephi? Nosipho Shows ngisuka eMzinto kwaDumasi. Okay ubhuti banini?
Ndotoza Sibongo Mkhabela. Mkhabela Yebo. kuphi? Ejozini. Okay, ngicela ukwazi ngichazela kabanzi la uhlangana khona nosisi. Bekumuphi unyaka and yini wayithanda kakhulu ngayo uzuqala nje ukumkhuluma simeke ukuthi wena waqala umkhulumisa. Uqala umhlangano sisibuku 2020 sihlangana esikoleni. Esikoleni? Yebo. Okay. And kwasekwenzakalani? Yini le ichaze kakhulu ngayo? Ngaqala ngithi nje ngiyayijolela nami njengomjolo wengane. Okay. So sasesaqhubeka kusathandana kuze kube manje. Okay, abantwana ninabo cha? Sinabo. Okay. Ukuphatha kanjani ukuthi? Hayi ungiphethe kahle njengabanye abafana like ayikho into engathi khona into embi angiboni ukubi. Yini oyithanda ngayo kakhulu? Ngithanda ukuthi uyakwazi ukungenzela yonke into engishoda ngayo like yonke into engiyifunayo yangisiza somewhere. Ngengane uyazondla right. Oh, okay. So if kuyenzeka niyabonana mhlawumbe ngabe nivakashelana kanjani wena uyakuyena noma uyena oza kuwena or niyabhuka somewhere? Uyena oza kumina. Okay, wena uthanda endlini yakhe? Hayi Okay, yini khona osokuhlangana bezana nakho before endlini yakhe? Akukho kuyona ukuthi nje njobe ehleze busy kukona ukuthi mhlawumbe mesibinzela ngapha ngangini endlini ngithakeze. Okay. Okay. Manje ke if kuyenzeka ngelinye ilanga uyazibambela ukuthi unomunye umuntu athandana naye. Indlela enithandana noma indlela wena onithanda ngayo ungamshiya noma ungaqhubeka uhlale naye ku relationship? Ngifuna ukuthembisa ukuthi ngenze njani kodwa ngaba kusona isimo ukuthi into kanjani. Okay. Yes. Ningayona relationship ekhulumisayo ukuthi ungahlala. Yebo. Bafo if kuyenzeka udadewethu uyambamba nomunye umuntu mhlawumbe kwakhetha ukumshiya noma ungaqhubeka uhlale naye ethandweni? Ngakhetha ukumshiya. Why? Ngoba ukuchitha umuntu wesifazane akwamukeleki. Kwamukelekile. Ikuphi kwamukelekile? Konke kuyafana. Konke kuyafana. Yebo. Oh, okay. Ngisafisa ukuthi siphinde siqhubeke sikhulumisane. Samningi imibuzo enginayo engifisa ukuthi ngibhekise kunini kodwa okwamanje ngisanesipho senu. So ngicela ukusilanda size la kuyimasiqhubeka ke nezingxoxo zethu. So ngicela ukuthi niphakameni nibheke ngala bese ngiyasilanda isipho. Ngiyacela isindozela sipho. Ziyakhala manje. Ngicela usondezele igift yethu ube ngala. Ngicela ukuthi nijikeni dadewethu ahlale ngale umfowethu ahlale ngala. Is that right? Right. Ubonani? Ngibona undodoza umyeni wami nosisi. Oh. Uyamazi? Yebo ngiyamazi. Mazela. Mfazi wami. Hi Boshen. How? Umfazi wakho. Yebo. Awusho ukuthi bongenamuntu kanti ubona udadewethu. Ngasho. Ngicela umchazeleke because uyadinga ukwazi usikwenzakalani la. Akazi yena uthi nomunye umuntu osifazane. Angazi ngiqala ngichaze ngithini. Qala noma ngakephi nje mezokhona ukunderstand egcineni ukuthi kwenzakalani. Mama lo umbona Hayi mhlobo simbizana ngomama. Umuntu wami naye. Habe umuntu wakho. Yebo. Umuntu wakho. Waqala kancane ngithi nami ngiyayishalela nje intombi engizoyidlalela ngayo so wagcina Hayi bo. Kufika khona. Ozoyidlalela ngayo. Yebo. Shothi ngito okudlala. Ngihambe nayo. Ngathi ngifuna ukuchitha isizungu. So wagcina sekuyinto eserious. Kuze kufika khona njengamanje. Ufika phi? Sinengane. Ninengane. Yebo. Hayi bo.
Wena ngoba ngosuku isikhathi uhlezi sendlini nje ingane uyithole ngasiphi isikhathi? Uma ngihamba mama ukuthiwa ngiyosebenza bengihamba nesikhathi esiningi. Sibhoke silale la silala khona. So manje yini ezokwenzeka so manje ke phambili? Akukho ukujana khona uma sengibanjiwe vele. Uyimisele ngani bhuti? Ngase singaphendula ngithini lapho. Njengoba ubona ukuthi khona omunye usisi okhona nakhona ubhuti uyasho ukuthi umuntu wakhe uthi mama umbiza ngumama. Qala nomfazi leyo akaze ayithi vuhle ethi yena nje beqala kuba nentombi ngami. Okay. Yes, so masubona isimo sesinjena. Hayi ngisamangele ngisafuna acacisa ukuthi into yakho imisa kanjani. Njengendoda enesithembu. So uzoqhubeka kodwa umthembe nakwezinye izinto. No. Kodwa ngicela uthathe umuntu wakho uhambe naye. Ngoba bonke abantu bami. Okay, kulungile ngiyakuzwa. Ngicela usuku umthathe lo ofile ngazo ukuthi ungamchazela kuqala yonke into ke ngoba ngiyabona ngathi akukhulumeki phambi kwabantu. Mase ninoba u2 lo ofile ngazo ukuthi uyena ubalekile ukuthi akachazelwe kuqala. Ngicela usuku umthatheni uphume naye. Hayi bunjalingwa. Uhamba naye? Wena phela umuntu wamanje ngiserious ngayo. How? Okay. Uma ngani zakho? Kunezinto azenza ngayithandi. Wenzani kanti? Uhlezi uthi ukhathele ngaso sonke isikhathi mangifuna ukuba naye. Uhlezi uthi ukhathele? Hayi kho lonto. Ngiyayiqabuka nje lento angitshela yona. Kanjani uncamela ukuthi ukhethe lesikegi lesokudlula hayi sisi lalela wena ungale kungibize ngesikeki wena ukhe ncamela yena ukuthi over mina kodwa usungithembisa ukuthi uzongishada ngenze njani wenzele kathekho wenze njani ukhethe mina hayibo Ntombazane hayi uthi ngengane uzoyinakekela kodwa ya ingane ngayihlawula ayibuyise esayidini lami ngekho ngane ozoyithola la wena ezami nje ingane hayikho nje ingane ozoyithola angisivele njoba nengane nobabili noma senezingane qhubeka naye ube nezingane nobabili ayikho ingane ozoyithola wona qhubeka mase ukuyibona ukuzibona ukuyibona ngayibona kodwa ngiyazi ayithole awusho njalo ngeke uzoyithola induduzo izingane ngeke uzoyithola wena usuyajola yini hawu ngiyajola ungaba nesikhwele sokuthi ngiyajola ubunentombi wena yini esunani ingane naye kade ngigazi sonke lesikhathi iminyaka emingaka ngithandana nawe waye ungavuma akhokhela ingane zakhe akhokhela anginqabile ukuthi okay uzozikhokhela azithathe zihlale naye yini inkinga lapha hayi akho ngane azoyithatha yini ufuna lobole wena yini cha bese vele esezolo uvuma kalobole izingane zakhe athathe ingane zakhe ngibuyele ngakuyena ngikwazi awufuni nengane angifuni nazo induduzo izingane zami hlala nazo ke ingane zakho kanjalo wena musto okhuluma into ongayazi hlala nazo musto okhuluma into ongayazi wena hawu nangu wena bo uzoyilela kodwa ingane zakho ngizoyilela okay mhlambe ngiyenza ukuthi okwamanje umoya usaphezulu mhlambe uzobuya kutshela kwenye mase wehlisile se right but unakekela ingane zakho yebo ngizokwenza ngiyabonga ngaphuma nomuntu wakho Ngibuka lapha ekhaya ngiyazibonela nani ukuthi siphethe ngani sigcinela nani njengamanje ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe like share ngiyithanda kakhulu bye Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Is there Black Life TV?